Izindimbane zabantu enkonzweni yesikhumbuzo sikaJessie Duarte likuzwile ukwesaba kokuqubuka kwezibhelu zokuvukelwa kombuso kwabonakala emazweni ama-Arabhu kowayengu Mengameli wezwe uThabo Mbeki. Yes, comrades, is that one of these days, we're talking about this with Comrade Mohammed, we are going to have our own version of the Arab Spring. You remember what happened in Tunisia, in Tunis, when that Arab Spring started? Uthi imibhikisho yokuvukelwa kwemibuso emazweni ama-Arabhu kuphikiswana nenkohlakalo nokuma endaweni eyodwa komnotho kwaqala eTunisia. UMbeki ubesho konke egameni lokuhlonipha umlando oshiwe nguDuarte njengokulwa nokungalingani ngobulili. Uphiko lwabesifazane lwe-ANC luthi manje sekuyisikhathi sokwenza izinto abekholelwa kuzo. So I stand here representing our women and so have a responsibility to convey to us something which preoccupied our DSG, even as she lay in hospital, as I've said, that the correct interpretation of our 50-50 commitments on women should be realized in the December conference. Khathi lethula inkulumo ngomlando kaDuarte iphini lika Mengameli uDavid Mabuza lithi iqembu alinamandla ngaphandle kwakhe. We are weaker without her. We are weaker without her compassion, her hard work, and effective mobilization skills. Uchazwe njengomuntu obelwela amalungelo abesifazane bonke.